Igama lami nguSaliwa, ngisuka le ey'ntabeni zaseMpangeni eDondotha ngesalamthetho. Ngihamba nodadewethu uDoni nomfowethu uGrizile ngenxa yesikhathi ngicela nisondele kuthiwa isikhathi sesifishane. Akukho okuningi engizokusho. Sisebenza ngawo umlomo singomaskandi kuningi okusehlelayo esikufihlayo. Ziningi zomgwaqo esingena kuzona bese sikufihla ngoba uyawuthola kwesinye isikhathi sinemidlinzo ey'nhliziyweni zethu. Kunzima ukuthi ngehlelwe ingozi bese ngiyiphosta kanti ngisola omunye wasemndenini noma ngisola umakhelwane. Ngenhloso yokungabajabulisi siyakufihla. Sike silale ey'bhedlela siwomaskandi sikufihle ngoba abanye bethu balandeli abasithandi. Singakaze sithi nxamuntu. Namhlanje sisuke ey'ntabeni zaseMpangeni, umfowethu entabeni yaseNkandla, ukuzokhalisana nomndeni kanye nawo wonke umuntu othintekayo. Cha isizwe samabhinca sisemanzini. Sithi dudu ingane zakwethu kubuhlungu akukhulumeki, kubuhlungu ngaphakathi. Iy'nsizwa ezisencane kangaka ebeziyoba ikusasa lesizwe sethu esibulawayo.